Siyabingelela emakhaya namhlanje singapha endaweni yaseshowe Mlalazi emzini wakaXolo. Abasicela ukuthi sizobabona onibingelayo ke namhlanje umduduzo wamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni singapha emndeni wakaXolo ozosibikela ngenkinga ababhekene nayo usisi nosisi bamawele kodwa ke unfortunately ngeshwa akasekho emhlabeni usisi lo sesithombeni. Uyena lo usesamphethe ngesandla ikole lakhe osadlula emhlabeni. Silana ke nje uzosilandisa ngenkinga ababhekene nayo ezimalini zikabasebenzi kahulumeni ethi iGPF engakazi ukuthi iphume kubona bonke iyaphuma ngedana kuphela. Usisike nanobunzima ke bempilo yakhe asebhekene nabo ngoba nomsebenzi sezowuyeka uhlele ekhaya ukusabela impilo yakhe. Ngakho nje lokuthi ngathi kuthinteka lezi zima zaka GPF seze safika ke sobabona la ekhaya uzosilandisa ukuthi singakho konke nathi sesemlekele ngakho. Sabo. Sawubona sisi. Yebo, ngiyabingelela. Kunjani? Ngisaphila. Sesize safika. Kuyinjabulo enkulu kumina nje kade ngilifisa leli thuba. Yebo sisi, wenze njani? Nginenkinga nje kwahamba usisi wami ngo-2021. Ehamba washona. Yebo. Mayeshona so behlala sobabili nezingane zethu konke siwenza ndawonye. Njengoba nibona ikhaya sihleli kulona. Wanishadile? Cha, besingashadile. Futhi kungekho ama relationships angaphandle. Besihlala nje sobabili ngokuvumelana ngenxa ukuthi singamawele vele. So kunaleyo bond evele ikhona bengavumi ukuthi sehlukane. Abazali abasekho? Ukhona uma. Lesibone izansi? Yebo khona. Yebo. So sihlalile ke nabantwana. Sanquma ukuthi esikwenza sizokwenza ndawonye. So bewuthisha eGawozi High School, mina nguthisha eHabeni Primary School. Yeah. Ngaphambi kuba ngedlulele phambili nginesicelo. Yebo, ngicela. Yebo, nginesicelo sokuthi ngahamba eHabeni 2022. Ngihamba ngokukhulu ukuzuma lokhu ngabaleka. Ngifisa ukuxolisa kumphakathi waseHabeni nasesikoleni ngendlela engahamba ngayo. Ngihambe kungentando yami kodwa bengiphoqwa isimo. Akusimina lo umsebenzi wami ngothanda ngendlela eyisimanga. Ungiphatha kabi usuku nosuku ibona ngihleze ekhaya. Ngiyethemba uNkulunkulu uzoyisolve inkinga zonke izinto zilunge. Njengamanje ngiphume on leave. Okay. Ngenxa yesimo sokuphepha. Yeah. Esingekho. So sengaqala ukuthi what is the root cause? Yes. Yakho konke okwenzakalile. So nginosisi wami singamawele washona 2021. So meshonile wavele waphathwa like clot for 2 weeks wawa. But wayengaguli ngenalutho. One day mhla 15 January wavele wawa ke. Nje sihlalile kumnandi. Usahamba ke senza ama claims sanika uthisha omkhulu ngoba uthisha waseGawozi, uthisha omkhulu wakhe useGawozi. Sanika uthisha omkhulu ama forms sa claima ngaleso sikhathi. Kwathi after 2 weeks early February ngoba yena washona ngoJanuary 2021. Oh yeah. Ngoba yena washona ngoJanuary sahambisa yonke ngo February sasiyo checka eThekwini ukuthi ngabe izinto zihambile yini. Since kungekho message eshoyo ukuthi khona ama forms afakiwe kwa GPF. So masiya lapha safika ukuthi akenziwa lutho ama forms azangafiki. Then ngaclaimela le funeral because khona le funeral benefit ephuma kuqala. Ngase base bethi lenenye ke asambe siyoyiclaima edistrict eMpangeni. So before sihambe seMpangeni because ngalolo suku sa verify ama beneficiaries ethu. So sa verify ama beneficiaries ethu ukuthi sikhona sonke because ngikhathi sinominator naye sobabili sasivumelana ukuthi since siyinto eyodwa mina yena uzothola 50% nami ngizothola 50%. Izingane zisinike 25 cause naye ubenomfana oyedwa nami nginomfana oyedwa. Onengane 11. Sineyingane 11. So nazi izingane sahamba nazo sayiThekwini sayi-explainela ukuthi why senza lokho. Sahamba naye nje lo mfana omdala lokwatela umphathi. SeThekwini uzalwa usisi wami lo yiwele owama usesikoleni.
sahamba naye sayethe sakwenza konke bafike saverifya ukuthi okay ama beneficiaries akhona kangoba nje baze benza ihlaya bephambanisa ngoba lo wami uyakhula lo umphathi uthe ukuthi kancane base bethi hayi wena uzoyithola uma usuna 22 kanti bakhomba lo mdala so sathi sihleka sathi hayi no nangomdala kangomncane base bethi asihambe ke siyoclaima e-district sahamba ke sayidrivela thina ke sayela e-district safike sawashiya edeskini ama forms so sahlala silindile ukuthi hayi khona imessage ezongena ngeni message nothing because I remember ngathi ngihambise le funeral yaba khona imessage ukuthi sebe receiveile ini application yes within so many days bazokwazi ukuthi benze this ba process basho iya processwa within so many days izobe sikhokhiwe bayisho futhi nesamba sayo but la kwavele kwathuleka nje hayi sihlaleke silinde nathi with the hope ukuthi ngoba vele kuyekuthiwa imali ziyaphuza ukuphuma vele kuthi sekuyoshawa uNovember kanje bese ngithi umfana hayi ake siye elokhuzeni eThekwini kwa GPF siyo check la ngempela ngisahamba masifika khona kwathiwa no ifile kasisi wakho liphindeselwe back to i-district labuyela mhla ka 30 March ngawo lo nyaka 2021 the reason bathi khona okubekushoda okay hayi sibuyeke sifuna udirector ngishone khona e-district sithole uMrs Nzama udirector hayi asumukele kahle cha wasiphatha kahle bandla wasifaka e-boardroom washo ukuthi hayi wasifonela ngako emfonela ka GPF wathi within 2 weeks izongena imali should go ayisebala uDisemba 21 so sabuya ke sezekhaya yakhe masibuya sizekhaya safika masithi no ayikho imali azange imali ingene ngoDisemba lo wayithe uzongena ngayo January savuka futhi nabantwana sashona kuphike manje back to yena futhi e-district masifika e-district athi yena hayi uyitholile inkinga ukuthi kwenzakaleni kodwa ucela ukungisa ku Mr Mthembu owu-deputy director wakhe khona eBangeni hayi ke siye ku-deputy director yo wathi efika nje wabelwa khudula isitulo sithi G wasithi shwile silesi esihamba wathi sengihluphile indaba kasisi wakho wathi ngibhalele u-National Treasurer 3 times inkinga ukuthi usisi wami wayefundele i-course uso babe safundela enye i-course degree engaphezulu kwaleya ka education senza iBA kwi-environmental management so wasethi yena inkinga i-certificate sakhe akazi update for 8 years that's the problem and without ukuthi bas update ngeke uzoprocess uGPF so nathi saba happy ukuthi hayi okay fine kusho ukuthi umfana uzoyithola imali kanina even ne certificate yes hayi silinde kathi yena hayi okay ngibuye after that mase sibuya ke hayi ngiba ngisakwazi ukubathola ke salinda futhi kuthe sengilindile sahlala unyaka wonke ingaphumi futhi uma usho imali ziyangena 2022 noma ingayingenanga ngizothi ayingena ngoba yangena kumfana 1.4 nakhona ingeyona imali yaka GPF with reference esingayazi ukuthi iqhamukaphi yangena ngoAugust 2022 25%. We believe 25% wakhe okay because it was kwangeyona kwa there was no correspondent from uGPF or show ukuthi nayi imali okay angithi nanthe it's 100% 50% uzakwena yes 50% uzosplitwa yingane zombili yes so sengena 25% owodwa yes ungena kulomfana nakhona futhi asiwazi nomqhamuko ka GPF yini because akuyona imessage eqhamuka ine reference nje na ke bank ithi velaphi imali reference kungani makubhalwe kodwa ukuthi iqhamuka from directly from uGPF if ni verify bank ukuthi le mali iqhamuka ade ngicela umfana ukuthi umfana akahlali ke lami ngithaka ka ebank afika verify ukuthi yes because ibank lizokwazi ukusho ukuthi le mali sereceive kodwa wathola 1.4 because and also if you receive more than $1 million yes ibank athi liyakwazi ukuthi lifreeze le mali bese liyakubiza but it didn't happen like that yes iliphi bank kuyena ayenza ngiyavela ngena nje iliphi bank ngikhetha kini unless if ukuthi vele ujwayele ukuweta imali kwi-account yakhe more than $1 million seliya-understand ibhank mhlawumbe ukuthi kuyi-business transaction okuyenze ijwayele $1 million but if the first time ngene $1 million
Surely ibhenki liyakwazi ukuthi bambe le mali likubize iqhamuka le mali. So if bengazange bambize liyazi ibhenki ukuthi iqhamuka imali. Cha zange bambize impela. Futhi liyazi ukuthi iqhamuka imali ngeke ufuna ofuna information ebhenki. Yebo kusho sesidelayile ukwenza lokho cause yena wangifonela ingena kuye wathi ma awuvula iselfoni yakho eyitshela ukuthi ngena kithi sonke. Yes. Mina ayikho imali. Okay. Sengithola ke manje sengisenkingeni ke mina. Sengithola manje ngumuntu kusho ukuthi nje as early as October 2022 after ngene imali yakhe. Ngaqala ke manje ngaba nezinkinga ke. Sekunabantu abangifonayo. Sebefuna mina nje sekufika abantu bazongifuna esikoleni ngaphuma ngibaleka nginenhlanhla uNkulunkulu ngibusisile ngizosho njalo. Umoya uyangitshela then izinto zibe khona futhi ziverifyeke. So ngaqala ngichaza ukuthi ngiqala ukubona ukuthi kunenkinga early October. Kwaqala kwafika nje ivision ukuthi ayi kunosathane kunomuntu ozongifuna futhi nje ungifuna like hell kunosathane ozongifuna kahle kahle then akhe ngingabaleka. Kwesibili ngabona owesifazane ngathi uzongena ipostini yami. Ama visions lawo ngizowa specify ngoba uNkulunkulu ungenelelile kakhulu ekutheni ngibe safe up until now. So ngekhathi kwenzeka lokho ngiyabatshela abanye ukuthi hayi ngibona kwenzeka kanje kanti kwenzakalani. Kuthi ngibone ngibizela ko wall room nginqabe ngithi mina ngingikwazi ukuya ku wall room. Tozomphakathi ngingikwazi ukuyihamba. Ngithole imessage iqhamuka komunye uthisha noma ngeke ngize ngimusho. Angibizele ku workshop engekho. Not knowing ukuthi mina vele ama visions amasefikile ukuthi content ile eyenzakalayo. By that time to be honest mina bengingazi ukuthi kwenzakalani. So I was wondering ukuthi why kwenzakalani. So ngimbambe lo sisi ngithi nginike workshop nginike I sekhula for that workshop ahloleke. Ngakwakuthi lwesithathu ngize kushaya lwesihlanu akanginiki isekhula bese ngithi ngicela unike imaterial because angisayanga ku workshop nami ngimshaya ngolalela ahloleke. Wagcina esethi hayi ngizobuye ngikufonele ngichaze kahle mase ngimfonela akasalibamba ucingo. Uthisha lo wakwesinye isikole. Okay should kwakwenza ngolesihlanu ngomgqibelo ekseni umama Gule ngimzama ukumsa esibhedlela. Ngithi bangithi esibhedlela vele qhamuke amadoda about 7. Oyedwa vele ame phambi kwemoto abanye bayiambush emasayidini. Fortunately mina I wasn't driving. Kwakudrive umfana wami. So ngikhathi ngivusa amehlo indoda isivele yama nje ukuthi ngeke uzwedlule vele. So iyalunguza ngaphakathi ngekhathi ilunguza ngaphakathi ikhombisa laba abanye ukuthi nayo ngiyangale. Then I screamed ngathi hey driver ngisho kumfana wami ayisabaleka ngaleyo ndlela. Nga reporta ke emaphoyiseni ukuthi nabaleka kanjani ya reverse noma lo munye should wavele waphuma eceleni wazama ukuthi aphume eceleni ngithi bona la basemasayidini phela imoto mayisiza kubona basakwazi ukuthi bangama nabo. Yes naye wazama ukuthi athi amani uvashona eceleni then sabaleka ke. Ngahamba nga report emaphoyiseni ngithi hayibo nakho nginenkinga kanje. That day ngomsombuluko the following day ayinaba abantu befika futhi la ekhaya bezongifuna under false pretense ukuthi ena kunamathanka avuzayo bathunywa abantu basembonambi. Hey sathi nakho amathanka avuzayo. Amathanga ni George? Yes uGeorge. Sinamathanki ngale ngemuva. Bathi bathunywa umuntu osuke embonambi wathi abazolungisa amathanki bathi siyathi no akukho amathanki la bagoloza abantu bathi hayibo wala ekhaya amathanki. Kanti fortunately njengoba ngisho uNkulunkulu usebenze kakhulu empilweni yami. Bezofika futhi ivision yafika kumina ngathi mangibona abantu kanje. I saw my sister ewa sitting room. Makusisi wami kusuke kuzoba yimina because singamawele. So mabefika bona kwenzeka exactly as I saw it. Sanqaba ke sathi nayi asikho ngiphusha umama ke most of the time ngoba bengazivele bafuna mina. Iqhubeke ke lento badani befika abantu edrobheni angikwazi ukuhamba. Kufika abantu bangimele ngapha ngapha bafone nje sengiyinto nje engakwazi ukuphuma ngisho la endlini. Bayafika abantu so many times befika la ekhaya. But njengoba ngisho uNkulunkulu wenze umusa omkhulu nami engawazi. Abanye bebefika babaleke omunye uNkulunkulu angikhombisa ukuthi lo uzofika enze nje then yena uzomatheka kanjani. Abanye bayagula ngikhuluma kumanje bebefike la ekhaya. Njengoba ngisho ukuthi uNkulunkulu usebenzele empilweni yami but siyaqhubeka ke neprocess kaSisi wami ke sizama ukuthi sithole le mali.
ngiye shooting ngekhathi seyitholile umfana imali mina sengihujwa manje ngibona ukuthi no why engazuthi laba abantu beza forcefully and I don't understand. Ngiye uSathu ngiyo report ayinabo bang thatha notice ngendaba ukuthi nalo wayengibizele kwi workshop mhlawumbe sihlale phansi ukuthi why ungibizele kwi workshop engekho. So yaqhubeka ke indaba ngaze ngaya kuphi kwathi 2022 yes. Seko sasisina asiye kuphi ke manje eLokhuzeni Maritzburg yes. Ngeso checkisisa ke manje ukuthi kanti yini ngoba nami ngiyabona abantu bayangifuna ngemuva abami ukungifuna. They keep on coming edrobheni angikwazi ukuhamba ke. So ngifika lapha yasifika khona sithi kusisa isiphethe yonke into sihamba nabafana bakhona. Sisi sicela statement just to know ukuthi kwenzakalani because usisi wayenominatile. Futhi sa verify even after iseshonile ukuthi sinominatile unominate kanje. Mase kuphuma manje sibona ukukhokhela umuntu oyedwa futhi nayo nakhona with reference. There was no communication between thina no GPF. Ayi usisi wabantu ke ngikhumbulathi sasu number 81 sib counter number 8. Wathi usisi ayi utheso wathi hayi ilokhuze yakhokha yonke 100% ku beneficiary. Who is that beneficiary? Hayi akasho. Sisi sicela statement athi sisingengeze ngikwazi. Uthe suka lapho wathatha wayishiya yakhe computer wathi si offline waya ku number 6. Theme efika ku number 6 hayi ngabona number 6 bonke bashiya itulo zabo bashiya abantu ababephakathi lapho bayo discuss ngathi mina enganeni ngeke we are not safe. Asiphumeni. Sahamba sabuya seza ekhaya. Masibuya lapho ngase ngishona kummeli la ishow ucele. Masifika kucela hayi wasibhalisa yonke into wa umuntu ozosiza sakhokha 3.5 ngaphinde ngathinta naba ka Ombazi ukuthi hayibo nakho kukanje sisenkingeni and mina ngalowo mzuzu impilo yami isengcupheni ngendlela eyisimanga njengoba ngibona ngingafuna ukuphumela ngaphandle ngiphumla ngaphandle ngisho kuma eminyango kuyingozi kimina so ngithinta baka Ombazi masithinta baka Ombazi hayi bangibukele kahle as time goes on ucele naye asaphumune answer uthi akabathole district uOmbazi athi Linda sisakusiza egcine usuku mangisenda ama email agcine singasangiphenduleki hayi qhubeka indaba ngize ngiye singithi la 10 October last year sihambe siye eMasters Court siyofuna manje file ukuthi khona ne filing kahle mase afika filing there's nothing esho nje ukuthi wakwaba uthisha. Nothing. Ifile is just empty. The only thing ekhona imoto nama ID, death certificate. But kodwa ukuthi nje yena into zakhe bekwenzakalani ubani beneficiary uGPF inangazi noma kuyangena yini khona lapho kodwa base besirefer ke bona bathi khona umelo khona la ngaphakathi. Excuse me. Ongakwazi ukusisiza. Wasifonelela kusisi khona ngaphakathi saphumela ngaphandle lo mbeli uMazawa kaMpanza ulapha kwi building yaka GPF. Hayi ke simthole kuMazawa kube mnandi asiphathe kahle. Hayi sithemba ukuthi nakhona futhi sishiye 6000 esasingalindele ukuthi sizokhipha because thina sasiye Masters Court. Bona sithi thina basisa kumuntu mhlamba abasebenzisana nabo. Mase sifika lapha ya kuyakhokhwa. Fortunately yena umfana wayenayo imandla encane wawukhokha ku 6000 with the hope ukuthi asizosizakala. Hayi sihambe isikhathi after 3 months I think afone yena mazathi bathi bayikhokha yonke. Ngithi mina no ngicela ungenzele istatement esiprove lento ishoyo ukuthi bayikhokha yonke imali. Noma ngathiwa bekuumuntu oyedwa as long as kubhalwe phansi ukuthi 100% ukhokhiwe. Bekuyimali engaka kwa deductwa this kwasala imali engaka as long as uzothola nje a written statement it's enough. So saqhubeka kanjalo ke no Mazaka sengibona ukuthi ngiyabona ke futhi akasangisiza. Ngase ngishona ke kwa public protector ke. Ku public protector ngishiye ngiyemhla ka 29 January. Nakhona ngicishe ngangabuya. Oh. 320. Yini futhi manje ke public protector? Hayi ngihambe ke ngoJanuary bengisesibhedlela vele ngalala for iviki. Then ngaphuma lapha usengiya ku public protector masifika lapha yaphezulu ngenhlanhla ngoba ngisho ukuthi uNkulunkulu usebenze kakhulu ngama visions kimina
before ngiye-public protector uma wayesebone something nami ngase ngishilo kodwa ethi mama isami ungahambi ngathi mina no why uNkulunkulu ngibonile ukhona into ayenzile ngizobuya masifika lapha yana ngempela ngafika ngosami bevulile kusashanele ngoba kuthiwa ngene ngo9 i-appointment yami mangifika khona ivuliwe ngingene bathi hayi ngekudala nje uzongena uzokusiza bese ngihlala 2 minutes wayeqhamuka sasingene e-office ngaphakathi ashika lo wayengisiza uPuppet Protector so mangabe sengisingaphakathi within 20 minutes sisaxoxa naye lapha ama lights bhilidi lonke hayi asukume athi hayibo kwenzakala leli bhilidi athi hayi sesiqedile sivula ama-file awu2 khona omunye ozokusiza lo nomunye uchiliza email dachiliza uzokusiza sho ama-file mangake awu2 hayi aphume lathi hayi sengiqedile athi uyafica athi uchiliza no asenze njena njengamanje nje ugesi usuhambile sesokhuluma ngocingo sesothindana nje emoyeni ngibe sathi hayi athi phuma hayi nangempela ngiphume la mangiyafika ngaphala mina ngangi-22 ilokhu ifloor so ugesi usuhambile only one lift ebisebenza ngikhathi ile lift nakhona basebeyikalele bathi mayisuka phezulu ngasizwa uye nokho wathi njengamanje gijimi uyogibela phezulu because le lift mayehla ayisezubuya ngilinde ngithi nayibo ngengikwazi mina ukwehla ngeenyawo from 22 ngiye phansi athi ngigijima uyogibela nabanye phezulu mangifika phezulu hayi sebegcwele abantu phakathi eliftini mhlawumbe sasiya ko30 yaphunywa kuyangena kodwa kwakhona umuntu wayehlezi lapha ehlezi ekesini la efaka isigqoko eyisithile elokho eyiphephetha kuyena ocontroller i-lift yes kukhona off 320 bese commercial building yes khona 320 no commercial yes yes commercial yes sometimes aba no controller nama lift yes so ngekhathi sehla kunepandemonium ke manje nabanye bayangena ngekhathi ukhuluyosha lokho ethi vule number bani vule uselector indawo but mina la engangikhona vele ngase ngizoba stranded vele ngangingisaba nakwathi akwazi kwathi futhi ngiyelisabuya lo bhuti lo lokho eyiphephetha la uhleli phansi uhlezi ekesini lokho ethi nje wonke umuntu kufanele bese phumile makushaya u10 nje wonke umuntu akabe sephumile akufuneki umuntu leli bhilidi hayi ngimangali mangithi ngisakhona lapho ngibona livula it was number 15 ngibona abanye obhuti bebhema into engasuki uyabazi umuntu mebhema untuthu endizayo kodwa ngithi nje kuNkulunkulu ngoba ngiyazi ukuthi ngisuke naye ekhaya ngeza la ngithule ngehlisa umoya ngoba nami ngase ngesapha angazi noma ibona babezokwenza whatever babezokwenza ngathi ngoba ngase ngitsheliwe vele ukuthi khona into ezokwenzakala noma futhi wayesebonile hayi sehleke kuphithizeleke gcine kuthethwa manje ukuthi akusakwazi ukungena abanye abantu la leli lift izostaka phela hayi ngeNkulunkulu emuhleke ngehleke ngihambe ngiyoshaya le emtateni nami sengibalekela ukuthi nje makukhona ongibonile ngoba phela vele uGPF la eduze angazi ukuthi kwenzakalani ngiyezwe khona osishela ukuthi nango lo muntu eseza I don't know so ayike ngabuya ke lapho ke salokhu sikhonethana ke no nabo ke uAshika uchiliza so Ashika ugcine ebhala ukuthi akakwazi waqala wathi yena ngoba ngithe ngiyasatshiswa ngilethe ufakazi bokusatshiswa ngabulethe ufakazi ke wathi within 14 days mungabulethi usuyolinda isinqumo sethu so ngokwazi ukuthi hey sengihlale 2 years wesibili lo nyaka ekhaya they might come back to me bethi wena uabskone umsebenzi mhlawumbe egcile sengiba necala ngathi mina ngibunike ufakazi even though ungafuni ukuthi ngilwe nabantu because kukhona abantu abaphathekayo kuyo yonke noma ngeke ngize ngichaze yonke 100% step by step but bakhona abantu engiba-identify ukuthi this one is involved this one is involved uwenze this and this and this but bengakufuni ukuthi kufike kuleyo level mina I wanted ukuthi kusizwe mina not ukuthi ngifight against abantu but wasethi ke angilethe ufakazi ngabuletha ke ngasibhalela futhi ngathi njengoba ngenza kuletha lo bufakazi ingoba ngenzela ukuthi kusasa kungabuyi kuze kumina not ukuthi ngibopha abantu because phela mase ngishiya umsebenzi ingekho evidence ukuthi ngishiya umsebenzi bengisatshiswa akukho right lokho okay ulo uchiliza bephethe yena icase yaba kwaOmbatsi uOmbatsi ilaba badila nefraud yaka GPF so wathi nayo udila noGepho ke
naye ugcine ngifonela nje last week ngize nginithinde wathi bathe u-GPF lokhu aba offline from February up until today. Ngathi mina offline for mina noma offline for abantu base South Africa bonke yini, because I believe ukuthi njengamanje abantu they do claims kuvuliwe kwa-GPF kuyasetshenzwa. I don't understand methi yena u-GPF uvalile offline. I'm sorry, for whom? For everybody in South Africa. Okay. Mangabuza nje. Asokubuyela leso swakho ukuthi akasekho wakumukela wahila kahle mhlawumbe wathola ikhansela ukuthi la mudinga ikhansela. Kuyaphoqa ukuthi umukele. Njengaleso lo ngomuntu oyiwela. No, akaze ngiye kodwa ke ngisho ukuthi ngoba mina ngihamba kudokotela vele oyi psychiatrist. Into njengale healing uyawadinga noma kwazodlula kubona. Ay, no healing right, we healing. Okay. I'm okay 100% all right because akekho ngaphikisana necebo likaNkulunkulu. Mase fikile uNkulunkulu sekusese kunjalo. But okunye ngifisa ukuhighlight ukuthi to show ukuthi vele what is lokho kwenzakalayo bekuvele kuplaniwe. Ngo-2022 ngibaleka mina by 2022 ngibaleka ngo-2022 mina yes. But 2023 i-post yami bisi advertise vele. Okay. Yasemsebenzini. Ngisasemsebenzini ngihamba mina i-post yami advertising. Okay. Ungacabanga nje ngokwakho ngoba lento ehlela wena. Okay, abantu abafika bezokufuna la ekhaya. Ebisekhethi abantu abasokumayo bacileza izihlalo. Abantu amadoda ngimbi imoto eshowe. Nakho manje futhi usunembono abantu abalaphana e-commercial building. Ngilazi na security yakhona abantu engibazi ngibajwayele yesebo. I-lift yakhona nje I can confirm ukuthi sometimes iyaba nomuntu oyi-operator ohlala esihlalweni la eceleni nathebo abuyaqoka isiqoko yabo. But angeke ngikhulume ngabe bebhema ogwayi yabo. But ke ngizama ukuqinisekisa kulokho ukuthi indeed bakhona abantu. Even tomorrow I can take you maybe mhlambe kukhona. Yes, ungafika umthole mhlambe umuntu okhona kwe-security yabo. Even noma mhlambe kuthiwa siya kwi-list yabo kuyocheck ukuthi ngosuku lokuthi date ubani wayese-liftini operate because ena nama-camera la building. Angibazi la ababhema ugwayi. So yes, ngifuna ukubheka kule nto ukuthi kubona bonke labantu ocabangayo ukuthi mhlambe ukuthi bayakufuna yabo nothisha lapha esikoleni. Ingabe yini reason? Usisi wami nosisi sobabili kokuqala safundela ama-degree asiceleni angakhokhelwa. Uthe lokho eseshonile kwadinga ukuthi iqalwe i-update and leyo mali ayizange ifike kithi. For the fact ukuthi imali yaka-GPF akaze ifike ekhaya, vele in my mind kuyangitshela ukuthi labantu abadle imali kasisi wami ibona abafuna mina, and nami esami certificate asikaze sa-update for 10 years. So ingakho anginasithi esikoleni angaze ngixabane nomuntu. So the way abebe ngifuna ngakhona kuye kwangiphoqa ukuthi I have to find out ukuthi kwenzakalani kanti what is the problem. Ngizama lokuthi ngifisa ukuthola ukuthi it's your post kunothisha ukubizela kwi-workshop sesikoleni sakho yes, no kwesinye isikole. Ngizama ukuhlanganisa mhlambe le chain ukuthi baxhumene kanjani labantu ocabanga ukuthi bayakufuna nabothisha ngoba laba baseThekwini nje bona ade ngikhuluma ngabo le building but lo se-liftini maybe mhlambe yakhe neutralize yena because umsebenzi ongazothi ukhona ukuthi ngabe mhlambe including no-GPF because u-GPF vele ziningi izikhali ezikhona ngawo ze-imali zabantu ezingafiki esuke zi-internet ifike kubona. Ukufuna ukubheka bonke labantu laba mhlambe ukuthi uma ucabanga ingabe imali shuthi iyadisappear wela kubona bahola bonke labantu leswase befuna ukuthi exactly, it's a syndicate and iqala kude le syndicate and into engiphatha kabuhlungu people batargetwa besahamba emagcekeni ezikole. They target you because of your age, because of your experience. I'm sure of that. Ngikubone ngoba sekutargetwe mina. My post i-advertisewe ngisesikoleni. Yaphuma kwi-bulletin and I made ilokhuza ama-complain kwi-union ngawenza ama-complain ku-principal wami. Wabuya wathi ayisisusiwe.
After that ayisuswanga abuya ama-poster withdrawn yasala yona i-post yami ayizange withdraw. Ngimbuza ngithi kanti what is happening? Wathi lawo ama-applications azohamba aye eMaritzburg. Ngathi phoma abazo-aplya phela othisha kuzokwenzakalani? Wathi naye azohamba aye eMaritzburg. Then njengamanje kumanje angizazi ukuthi whether I still belong to iHabeni noma mhlawumbe sengifakwe kwenye indawo angizazi because my post was advertised. That is my problem. Ukuthi already labantu they knew very well ukuthi lo muntu ngeke azashaye lo mhlaka lolu suku. I-date basabe set up because so many people, my life is a living hell. They keep on pushing abami. They are following me njengoba ngimela iminyango la ngemuva. Last week cishe 3 times. Omunye ngimbambe nje ngicuthele kanti umakhelwane. Because they use even abantu aba closer to you to get you. Vele ngeke umbambe umuntu ungasondelanga ngomngani wakhe noma ungasondelanga ngomuntu oseduze kwakhe. But nje impilo yami is a living hell and public protector ngitshele yonke into ngasho ngathi I'm not safe. But fortunately njengoba ngisho ukuthi uNkulunkulu uye wangenelela kakhulu empilweni yami. Wayesethi uNkulunkulu uhlala ngaphakathi. You are safe inside. Wangitshela futhi sesidrobheni wathi ungasayi drobheni. It's not safe for you. uNkulunkulu. Yes. Yes. Ungenelele nami ngaba surprised. Bayazi abaseduze kwami. I tell them ukuthi I saw this ngawe and ayikho into engamanga kusuke ngizokutshela yona. Uyasonda. Ngikholwa nje futhi kakhulu njengoba ngibona nje. Na amaculo ami la ngicula khona ngikhonza la endlini nje. Na khaya amaculo angisayi ngaphandle. Yes. Ingane nje ubona umfana nje ibona abaphuma bayogrosa. Mina ngihlezi nje la ngaphakathi until angazi. Kuba uNkulunkulu akekho nje angazi ukuthi ngabe ngiyini. Abanye befika nezimoto ezibhotshoziwe idutshuliwe. Bezothi mama ngabe sesilapho ukuba lezi zinja zakhe azikho. Ngalo mzuzu makufika umuntu I have to run away and hide myself. Yikuphi futhi sekusiza ngakho nje usilezile? Okukhulu kakhulu nje kimina injabulo yami inkulu kakhulu because angifisi abantu bangene kulento engene kuyo kokuqala lokho. People must be aware ukuthi kwenzakalani eSouth Africa. ISouth Africa izimbobombombo. Umuntu uyangena itapele noma etweni ngabani. ISouth Africa yethu le they must be watchful ngezinto zabo. Bangakhiphe ama secrets because kuba usisi wami sasingekho together senze into together. Ngabe ehambe yonke into yakhe. Ngabe akekho waziyo ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe khona ashade naye engingamazi. Kawana ngize ngahamba ngayo icheck ukuthi hayibo mhlawumbe khona osengishadile angazi. Ngoba ngazi ukuthi kwenzakaleni yona into engiyifuna ukuthi yini eyenzakalile iclosure. Then ngiyothatha lapho ukuthi kwenzakalani. Isifiso sami kakhulu ukuthi ningisize ngaso ukuthi mangingayiwa kwa GPF. Banginike lesa statement and bring back imali le usisi wami wayengishiyele yona. Wayishiyele nendodana yami because nami yami ngiyoyishiyela indodana yakhe, ngishiyele indodana yakhe mangingafa. Sasivumelene kanjalo. Because ikhaya lidinga iupkeep. Ukuthatha imali yonke uyinika ingane whereas kukhona umuntu omdala osegcekeni. Ukuze likwazi ukuqhubeka ikhaya sasiplanele kanjalo ukuthi mayefa yena kuningi okusasele osafanele kwenziwe. But mangathola lelo sizo nje ukuthi imali statement kuba imali kasisi wami okunye ipost yami yayiadvertisiwe. Angikaze ngithole answer ukuthi kwenzakaleni ngepost yami ngimiphi ngokubani. Okay. Yes. Imali and therefore the post that's all. Yes. Bese kuba imali le certificate ke yethu sobabili engazange update. Into ebhekene no department ke lo kodwa ngani uAshika ngoba yena wayibhekene ne department uchiliza ebhekene no Ombuds. Okay. So I don't know kubona bobabili ukuthi ngoba bagcine bethe nje bayawavala ama file without any information. Ukuthi icala waluvula amaphoseni labantu ukuthi nabantu abakulandela. Nga report I can't open a case because ngeke ngizikwazi ukuyenza kwi case. Ngabe sengiyazi expose. Futhi angifune kubopha umuntu. Mina ngifuna basolve problem yami kuphela and live freely in South Africa. Important ukuthi icase efuna ukuyivula if ubona ukuthi unama threat empilo yakho njengoba ungasakwazi ukuphuma nje esekhaya. Ngaphela lapho sosabe ukuthi kunabantu abafuna ukubulala na abanye babona
Uthango ngale namaphondo onomakhelwane nangu nothishu nabo ufakazi ukuthi wakubiza la kwi-workshop engekho. That is an akuyena yedwa ngaso sikoleni nje ngaphakathi. I will be honest noma ngibabalule ngamagama. Abantu beqale umuntu athi ucela usibanibane beseza kumina futhi afika angasholo ukuthi athi uzongibona. Kwenzeka ngaphakathi esikoleni. Umuntu within the school. So abaningi abantu abasetshenzisiwe so ingakho ngingafisa ukuthi ngivule case. I can't fight them all. That is my main problem. Baningi kakhulu indaba ngiyabazi. I can't fight them all. Okay, why usasho ukuthi uyabazi laba ngithi unabantu baziyo vele emaphoyiseni bongakwazi ukuthi ubanike statement esi-correct ukuthi usibanibani ngoba khona obaziyo let alone labo ongabazi those mob. Angeke ngikwazi ukuya e-court. Angeke futhi angifuni umsindo. I don't want anything ezongifaka nje ekhulumeni. Angifuni nje. Ingakho ifakazi ngiveza to prove ukuthi hayi ngoba ngibalekela umsebenzi. Angibalekela umsebenzi. But ukuthi ngiyoma ema-court this and that knows. Akusimina lokho. The only thing ebengiyifisa mina ukuthi uma bengangibuyisela imali kasisi wami, babuyise yami, then I will put early retirement and leave the department if possible. Uyena usisi lo? Yebo. Okay, igama lakho bani? Uthemba lethu Xulu. Owani ngicabanga nalo Samkhumeta. Usiko vele elenza lekhaya. Uyena wayicelelayo. Mina ngokwami nje kwakuyinto enzima kabi. Wathi walwa impela wathi cha mina ngithe ngifuna ukushiswa. Yebo. So sasikubanga ke each and every night mase silela athi mina ngifuna ukushiswa ngathi ukufa wayesekubona vele. Yebo. Nje sezoshona impela wathi cha ngicela ukushiswa mina. Wena ufisa ukwenziwa njani? Njengoba ngisho nje mangathola ivase nje. Yebo. Efana neyakhe ngisazoyi-order kodwa. Yebo. Then izolinda ke then nami same thing will apply. Oh now ufuna ukulethisa. Yes. Oh ivase ya order. Yes. No, sayithenga thina le. But if I wish to get this one, I think I have to make an order, yes. Manje umbedana wakhe is he comfortable noma wakhe? 100%. Ne-family yonke? Yes. Kangoba nje sibuya naye le Stenga. Uyena wayemphethe. Kusashisa ngempela. Naye washo wathi hayi at least mali indlela ilula kakhulu. Liyani izulu yazi ukuthi ungaphakathi. Liyashisa ungaphakathi. She's safe. Because umuntu uma ubumthanda inhliziyo yakho yonke. Bamba kahle na. Akhathi angeke. Angeke. Umuntu uma ubumthanda inhliziyo yakho yonke akangikhathali ngenzakala noma yini. She is still with me. She is still my sister. Manje thina abantu abamnyama sijwayele siyayesaba. Isimo sifikayo nami ngangasijwayele kodwa ke mase sifikile kwakwala ngempela. Awubangabikho umnqaba mawunjalo nge. No science wabakhona. Inkonzo? Yes, sosiphethe yona ivase le kodwa engakabi nalutho. Phela sina sazi imnqabo yabantu wazi khona ukudla kahle. No kwanziwa nje yonke into sermon everything kwashunyayela kwaculwa iprogram nje ihamba kahle. Kwadliwa sasisho ukuthi ayike. Wasekuhlukwana. Mangabuza nje mhlawumbe kanti kakhulu luthini ke usiko lithi imlothi ihlala kuze kube nini mhlawumbe? Ngokwethu thina sobabili because sikhule thina sobabili ngiyaxolisa ukuthi ngiphatha into ezothanda thinta abantu abasekhona. Most of the time sikhule sobabili from as early as grade 3 sihlala ndawonye. So we learned ukuthi sifunde awethu ama rules of impilo. Yes. Ngalo ndlela thina ngokwethu sasithe sizokwenza uzoshiswa nami ngishiswe. Then ingane zethu zo2 they will decide when to discard ilokhuza. Ufike nini nomqondo wokushisa nini? Ufike sezoshona. Ngokuyena. Yes. Wacela usu adopt na usu accept. Vela ngiyithanda indaba yokungena komuntu emgodini. Angiyithandi. Usuke ngilandela iprocess yokudeclare komzimba. But this one it takes only an hour. Then it's done. Aye. Yeah, and this one is safe, clean, ngoqala. Clean naturally. Manje ukhona umlotha phakathi? Yes. Awu nyamala nje. No. Amathambo. Yes, they crush amathambo. Mangithi umuntu iskeleton ingakho bebethe abantu babelanda umuntu bethi masithola amathambo akhe because very flesh iyabola ngithi then kusala amathambo nathi ithambo lethu ke leli
How do you guarantee ukuthi labo bakunikona lo mlotha bakunika umlotha wakho ngempela? There was nobody there. Usuke nesikhathi sakho umbone efakwa. Ulinde process leyo then bese bekukhiphela bakrushele futhi phambi kwakho. Then amathamba washa. Washa amathambo. Kusho inyama. Yes. Vele inyama ngisho emhlabathini iyona ebolayo. Kusala amathambo. It's one and the same thing. Yes, bese yakrushwa ke. So kune acid vele. Listen mina I'm with her. Yes, ngibheka lokho amathambo ngiyabona. Uyabona into yakcomfort yangenza ukuthi ngibe ngiduduzeke ukuthi ngibe naye. And ngicela ukusho lokho abantu abaningi bayangazi ngiyakholwa ngumzalwane. But she has never left me. Uyena ongikhombisa ingozi esuke izoba khona. Nababili benikholwa nababili? Exactly. Siyabona vele ufika ubuka nenkonzo bana. Yebo nawo nje ngesonto ngiyakhonza nje. Yini igama lelisondele lapha e-TV? Church Square. Kodwa ayikho ke phesheya. Umuhlela njalo ibukela inkonzo nje. Ngiyacula nje ngithandaza, this is my Shilo. Yes. Ngithandaza la, ngicule la, ngilalela inkonzo, ngishumayele, ngesonto mina ngisuke ngishumayela la endlini ngishumayeza abala ekhaya. Okwamanje. Yes, okwamano uthina as a family, but mina ngikhonza edrobheni. Because ngenxa ye safety angisakwazi kuya enkonzweni. But 40 has been cold on your side. Kakhulu. Ngizosho ngicela ukusho lokho. South Africa sazongibona. I will explain each and every journey. Each and every ukuthi uNkulunkulu wenze nje esefikile umuntu esethe namhlanje awudlula uNkulunkulu wenze kanje. Lokho ngizokunika isikhathi sakho, but today ngithe ngicela sisolve the problem. Yes. Thereafter my sisolve because I cannot open the other door. Yes. Umnyango ngimuva. I need to close the one engisakuwo. Then bese ngiyavula ke lo phambili. Kahle mission akusekona ukuthi ngibuyele even to my department because angiyibona safety. Yeah. But I don't know ukuhlela kaNkulunkulu ukuthi yena uzohlela kanjani. Mhlawumbe ngingayibona sengikhona. But yena ngokwami mina ngiyibona safety anymore. But indlela yami ngibheke ekutheni uNkulunkulu mengidlulela isandla, I have to go out and tell the world ngoNkulunkulu ukuthi mawuthembele kuye ukhipha kanjani inkinga noma ungacabanga ukuthi uyophuma kuyo. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga.